Umoya wetheku vuyo. Umoya wetheku phela. Umoya wangasekhaya. Umoya wangakithi ngiyawuthuka. Guys, angizukubala for isikhathi eside na. But I'm wearing now pants and bogey, so I'm getting wasn't from this. I'm with my little sister. Guys, in Papa ini ne, kuzobuyihlangana iqhumane. Iphathe kahle sawubhuda hayi yobhuda wangempela yabo manje. Yobhuda Thomo. Awungikholwa. Yobhuda ngempela. Guys, I'm gonna swim. Going to swim, guys. Ngiyanithanda niphathe kahle. Ube right. Umalazi lamshaya igagasi ngathi bengalindele yambo. That's like right. Fine, guys. Thank you, Ntombi Makumani. Thank you. Ngiyabonga mais. Ngiyanithanda nami guys. Bye na. Sampai po ya kali po. Saan? Kotan? Nanti? Let's go to man. Lama macamnya soalnya pang whistle. Bye guys, siyabang hakul.